Ndiyabulisa bazalwana kwikhaya leZwi. Ndibulela ukuvulelwa umnyango nam ndingene ngaphakathi kweli khaya leZwi. Nam ndithi uJesu Kristu uyinkosi. Lifutshane kakhulu ixesha ndingenile kodwa imiqondiso yona mininzi kakhulu. Bekuneentaka bezisoloko ziphezu kwendlu yam zibanga umsindo omkhulu ombi. Zathi cwaka mhla ndangena kwikhaya leZwi. Umzimba wam usoloko ubuhlungu. Ndiyazisebenzela ngoku endlwini yam. Isithunzi esibi emzini wam siphelile. Kuninzi bangcwele kakhulu okuhle. Nam ndithi uYesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela Baba Mpostoli Nzibande nomama. Ngibingelela ibandla lonke lasentabeni kaJehova. Ngiyabonelelwa ibandla lonke lasekhaya leZwi. Ngibonga nje uNkulunkulu nami ngithi angethula ubufakazi ngibonga uNkulunkulu ngokungena nje phakathi kwasekhaya leZwi ngilalela iy'nkonzo ney'mfundiso. uNkulunkulu engisiza kakhulu. Nje inhliziyo yami ibingathi angikhulume ngenxa yokuthi ngingene nje ekhaya leZwi ngimuntu okhathazekile kakhulu. Kunezimpi nje kakhulu kodwa ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi selokhu ngingenile la ekhaya leZwi ngiyambona uNkulunkulu engisiza njalo engihlambulula kakhulu nje. Sanikwa nesiluleko sokuthi umuntu akavumi izono. Ngisabhukhile nje ngathola nosuku ngaqala ngabhala. Ngiyambona uNkulunkulu kakhulu engenzela umusa omangalisayo. Nje ngithi uNkulunkulu uyinkosi nomsindisi empilweni yami. Ngiyakhuleka ukuthi ngezikhathi zonke aye kakhulu ukungisiza engenzela umusa kakhulu kukho konke nje engibona ngixakeke kukho, ukuthi uNkulunkulu ayangenzele izinto zibe impumelelo. Ngiyamkholwa-ke, ngiyamethemba kakhulu. Sibonge uBaba Nsibande, izifundiso akanazo ngezwi likaNkulunkulu nomama. Ngiyambonga kakhulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi ngakho konke nje. uNkulunkulu ngathi angasibekela bona, sigcinele bona. Ngake ngabheka nje nangalesi sikhathi ifoni inalokho ukuxakaziseka. Ngambheka uNkulunkulu nginalo mkhuleko ngathi Nkosi senzele umusa ivuleke le foni uNkulunkulu, ngoba siyafunda la, siyadla izwi likaNkulunkulu usuku nosuku. Nje ngimethembile kuNkulunkulu ukuthi ngakho konke uzosenzela, asigcine lubaba nomama ngalezi nkonzo abasenzela zona. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Enhlizweni yami khona nje lento kade ngilalele iy'nkonzo nje zonke, ngalalela nobufakazi abantu besizakala, uJesu eziveza. Inhliziyo yami yathinteka baba, yathinteka ukuthi yeyi, waze wasithanda uNkulunkulu, waze wasinaka, waze wasibekezelela, wasilinda ukuthi size sithole ikhaya leZwi. Yazi inhliziyo yami ize iyopha, yakhala ngaphakathi ukuthi Nkosi, waze wasithanda. Kube sengathi uNkulunkulu nje ubheke ikhaya leZwi noma abasekhaya leZwi, asukume esezulwini ame ngenyawo uJesu asenzele lokho esikucelayo. Inhliziyo yami idabuke ngabaphumayo ekhaya leZwi, idabuke nabanganaki izinto ey'khulunywa khona. Ngithi yeyi, bengawudela umusa kaNkulunkulu, ngoba kungumusa lokho, ayi ngoba senze kahle, kodwa kungumusa ukuthi sithole izinto ekhaya leZwi, sizonakekelwa ngokufundiswa okungaka. Kunye kufanele sikukhulekele ukuthi senze. Ngidlulisa lokho nje baba, ukubonga ukuthi eyiwazi wasithanda uNkulunkulu. Kwangathi osekhaya leZwi engabambisisa, athengisise isikhathi
ngoba ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu wasilethela ikhaya leZwi ngoba efuna sisizakale, kube lona loyo asizakale. Nabanganandaba nalo, abangafuni ukungena, abanye bayateleka ukuthi uyambonisa umuntu, uyambonisa ngoba umhawukela ufisa ukuthi asizakale, ezothola ukusizakala. Abanye ababoni, abanye bathi hayi, siney'nkonzo zethu nathi, kuningi okungenayo. Asebengenile abanye bathi hayi, idatha manje kudleka idatha. Kodwa uyakwazi ukulisebenzisa idatha kwezinye izinto, uyashera nabanye abantu nezinye izinto ngedatha. Kodwa la lokukaNkulunkulu hayi, yadleka idatha. Hhayi-ke bakwethu, uJesu vele ungumphikwa. Jesu waphikwa ekuqaleni, uyaphikwa, usazophikwa. Okubuhlungu ukuthi uzokhala uvezelwe umusa. Umuntu uzokhala evezelwe inhlanhla, akangayemukelanga, evezelwe umusa wawudela. Lokho nje baba, ngithi angathi uNkulunkulu engasisiza sonke silalele senze. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngibingelele baba uSibande, ngibingelele abazalwane entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngibingelele abazalwane ekhaya leZwi, ngibingelele umndeni wababa uSibande wonke. uJesu Kristu inkosi. Ngizowubonga kakhulu uNkulunkulu lapho uNkulunkulu engenzela umusa namhlanje ebusuku baba uSibande. Bengingathi ngilele ngithathe umatrasi ngobeke phansi, awunayo ibhezi. Mangithatha umatrasi ngobeke phansi ngathi ngilele no-anti wami, and u-anti wami washona. Ufe ngo-2010, wandlula emhlabeni. Mangilele naye lapha phasi, ngathi nangilungiselela ukuthi nami sengingena naye engubeni, sengizongena engubeni, kwavela wena baba uSibande. Wafika washumayela, kunentshumayelo oyishumayelile. Ile ntshumayelo ibe namandla kangangoba uze washo baba uSibande wathi, ucabanga ukuthi manicabanga nithi ley'bazi eninazo ezingaka yezani, ngoba ezokungahambi kahle, zokungalaleli, yiko niney'bazi. Ngathi sengiyayibuka ley'greshi enginazo, ngithela ngalunywa khona yinja nalaka ngikhuzukela khona ibhasikili. Uthi ngibani owanenzela umusa ukuze niphole lezo y'bazi? Akusiwo uNkulunkulu na owenza ukuthi niphole lezo y'bazi? Ukuba uNkulunkulu wayenganenzelanga umusa ukube kuphele lezo y'bazi, angithi ngabe nabola, ngabe ninjani namhlanje, ngabe usaphila? Akuyibuze kule y'bazi onazo ukuthi ngabe namhlanje unjani, ngabe namhlanje usaphila yini kulezo y'bazi onazo. Hey, ngathi sengiyayibuka baba uSibande, ngiyasho ukuthi hey Nkosi yami, ngiyabonga uNkulunkulu wami, kanti usenzela umusa ongaka. Ngathi soyazi uma uqhubeka ungifundisa, u-anti sekayakwata vele laceni kwami. Ngathi ungifundisa ukhipha ifoni uthi ngibuke, unginikeze uthi buka la kade ngishumayela khona. Ngathi vele ushumayelele emaplazini labo balabantwana. Ngathi uyashumayela lapho baba uSibande. Mangisabona lokho ngiphaphame, mangiphaphama sengibambekile, ngibathe ngizama ukushukuma angisakhoni, ngibathe ngizama ukunyakaza angisakhoni. Ngathi u-anti sekangibambile eceni kwami, ungicinisa ungithe nko. Ngathi ngifuna ukumemeza ngithi uJesu Kristu inkosi, ngiyavaleka angisakhoni ukukhuluma, ngingasho ngenhliziyo. Ngaphaphama baba uSibande, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngaphaphama ngathi uJesu Kristu inkosi, ngathandaza. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ndiyabingelela ubaba uSibande, ndibingelela kumama, bingelele kwikhaya leZwi, bingelele endlini yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, egameni lenkosi uJesu. Haleluya. Nami ndithi mandivele, ingabe ngathi andenzelwa nto, ndiyenzelwa qha kukoyikisela nje abantu ukuba bebaninzi cingela abanye, egameni lenkosi. Ndibulele neqhume endalinalo elalilapha ecaleni kwendlebe. Laqala kudala, ndiyakhumbula ngo-2016 ndisetreyinini apho ndandishumayela khona. Ndithe ndingena
kwelo courage ngisashumayela njalo ndabona abantu behwetsana behleka kwindawo babehleli kuyo bekhomba kweli cala kule ndawo kanye neliqhuma besihleleni, kodwa kwabakho into ethi qhubekeka subahoya, ndaqhubekeka kanjalo. Into eyayindiphethe kabuhlungu leyo ukuthi ibingabonakali kakuhle apha ebusweni, ibiqhuma elimnyama elikhulu. Kuthe ekuhambeni kwethuba ke laye likhula lingabukeki kakuhle and libuhlungu. Kuthe ke ngoku xa singene umkhosi kule nkonzo ndisanda bakhona, umkhosi waboomama, ndamcela uNkulunkulu ndimane ndibekela isandla ngegama likaYesu. uJesu Kristu inkosi, mane ndilibekela uJesu Kristu inkosi, andilifuni maliphele. Emveni koko lavele lablasa kakhulu, lablasa. Ndandicinga uba lavele linyibilike lingabikho, lavele lablasa lalukhulu laqulungana, kanti kukuvuthwa kwalo ukuthi lizogqabhuka. Emveni koko ndathenga into kukhona into endayithenga ekhemesti yethumba, ndayiplasta ndayibeka apha. Emveni koko yavele nje yagqabhuka, ngoku yaphuma konkuba kungcola, ndayicudisa yaphela nya. Ngoku kupleyini, ngoku ndiyambonga uNkulunkulu, usenzela konke okuhle ezintweni zonke, konke esicelayo uyasenzela. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngithe ngilele noma ngezokhumbula kahle konke, kukhona okhulume nami mayelana nabantu abahlala emgaqeni. Uthe uma ekhuluma wathi abasazazi nalapha abasuka khona. Kwangazi ukuthi ngiyababona bemile emgwaqeni. Ngithe uma esakhuluma enhlizweni yami kwafika ukuthi kune-drugs thizeni ekubona, noma umjovo thizeni obenza ukuthi bengakhumbuli lutho. Ngithe uma ngisahamba emgaqeni ngabona oyindiya wesilisa obehleli phezu kokhethe, kuyimina futhi kungazi ukuthi futhi akusimina. Bekunento ebengimgoqela yona ngoplastiki ngimnikeza, ejabula, kungazi ukuthi futhi lo muntu lona uzothola nani indawo ngoba uhlala emgaqeni. uJesu Kristu uyinkosi, uNkulunkulu uyabathanda bonke abantu bakhe, nalabo abahlala emgwaqeni. Ngike ngacabanga ukuthi uNkulunkulu impela usithanda sonke. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Mkhulu, ngisacela ukuletha nabo ubufakazi enyangeni eyidlule. Kukhona umuntu obehlala lapha kule ndawo lena eduze kwemall lena engijwayele ukuyothenga kuyona. Manje ngijwayele ukufika nje ukuthi angimthengele into yokudla bese ngiyamnikeza. Kwahamba wafikela ukuthi khona angikhulekele into engimnikeza yona, ngikhulekele nje ukuthi imphilise, ngabe semphefumulweni noma emoyeni. Kuwumuntu ohlala khona lapho emgwaqeni. Njalo mangimnikeza ngikhuleke, ngimnikeze noma ngithi uJesu Kristu inkosi, ngoba kwesinye isikhathi ngisuke ngiphuma esitolo bese ngiyamnikeza. Dukuduku mangibona akasekho la ahlala khona, mangibuya emakhaya akasekho, kumina kwafika ukuthi mhlampe usephilile, uNkulunkulu usemphilisile nje lathizeni njengoba engasekho la ahlala khona ngoba behleze khona. Hhayi, kwathi makusuka lapho-ke kusho ukuthi kwase kuba khona omunye futhi umama khona la ngijwayele ukuhamba ngakhona, obekade naye wafika. Bengijwayele ukumbona kodwa bengingekho ukuthi ngimnikeze into yokudla. Wafika ukuthi angimnikeze, naye ngase ngiyajwayela ukumnikeza. Nakhona futhi ngikhuleka ukuthi kumphilise, ngikhuleka ukuthi kumphilise, ngikhuleka before ngikuhambise kuyena ngiqale ngikhuleke, ngikhulekele khona ukuthi kungabe kumphilisa emphefumulweni noma kumphilisa enyameni, noma yikuphi akukhona, nokuthi asindiswe. Dukuduku kwathi ngihamba endleleni ngizwa abantu bayakhuluma lezo y'nsuku lezo, bayakhuluma, omunye ukhuluma nomunye athi ungamhlalisa kanjani umama endaweni enjena, uhlala kanjani umama endaweni enje. Kuyimanje njena angisamboni lapha ehleli khona, okungenzeka ukuthi mhlambe bagcine bemthathile bamisa endaweni e-right. And mina kufika ukuthi uNkulunkulu
uzwile umkhulu kwami ukuthi akaphiliswe, mhlawumbe usesendaweni engcono kunalena ebekuyona njengoba behlala nje emgwaqeni ebesekhulile futhi. Ngakho ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ekutheni ukwazile ukubaphilisa laba bantu ngokudla lokhu uNkulunkulu ebengipha imali bese ngiyakwazi ukubanikeza khona. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngibingelele endlini kaJehova, kuyabonelela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, kuningi angenzela khona imihla yonke ukuphila. Nami nje ngithi ake ngidlulise ubufakazi obungenganani, kodwa nje kuningi angenzela khona. Nanokuthi nje ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi nami sengiyakhona ukucommunicate kahle naye, kube nezinto engizibonayo zenzeka engingakaze ngize ngizi-experience, kodwa bengithi ngiyakholwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Esikolweni ngoba ngake ngasho ukuthi abantwabami eklasi lami siyathandaza, kube khona izwi engibafundisa lona ngoNkulunkulu. Ngelinye ilanga sisho noRoma 10:9, nje kuyenzeka konke, kodwa kunomehluko omkhulu engiwubonayo wenzeka since saqala. Ekuqaleni singakaqali bekunezinto eziningi ebezenzeka. Abantwana bami bebebaye emhlwenbe, kube nezinto eziningi nje, behlupha abanye nje kuze kubizwe ngisho abazali. Kodwa since siqalile yonke leyo nto inqamukile, babehave kahle njengabantwana. Nje istandard sabo nje kuba nomehluko omkhulu, kuyaqhubeka, kuyakhula. Namhlanje nje sithe masithandaza ngababona, ngathi nje ngivula amehlo kancane ngababona, hawu, bonke baguqile. Sesifike esikhathini sokuthandaza, baguqile bonke. Masiqeda sivuka, bayavuka nabo bonke. Ngabuka ukuthi Nkosi, sebefika esitejini la sebekholwa khona ukuthi unguNkulunkulu. uNkulunkulu uyaphila. Endaweni esisebenza kuyo uNkulunkulu akekho mningi. Abantu abaningi abayi ngisho esontweni, nabantwana bekho nje familiar noNkulunkulu. So nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngakho konke lokho. Ngiyambonga. Ngithi udumo lonke lungolwakhe uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Nakunoma ubanike omunye ezofika nyelela kuyena le voice note. Nginesicelo. Ama-subscribers ethu aphansi kakhulu, 490. Mancane mayinjalo. Uma ikhaya leZwi linabantu abangaphezu kwa-5,300, kodwa ama-subscribers ewu-490, akukuhle lokho bazalwane. Makuthiwa kuyasubscribe-wa, akusho ukuthi ufake imali, cha. Ukuthi uma kungena inkonzo ku-YouTube, uzothola into ezokunotify, into ezokutshela ukuthi nakho kungena inkonzo, into ecishe ifane nemeseji mayingena. Ngakho-ke ngiyanicela ukuthi ni-subscribe ku-YouTube. Lokho kuzokusiza ukuthi uma ungena ku-YouTube ungayi uyongena ufake igama lomuntu, uzoqonda enkonzweni ngqo, ungadluli kuzo zonke lezi ithombe ezingcolile. Kusukela ngoMsombuluko kuze kube namhlanje, inkonzo iyaphakathi nensuku iyaphuma ku-YouTube. Though ngingakayenzi ibe live, ngithi mangiqeda nje ngithumela ku-WhatsApp bese ngiyi-uploada ngifake ku-YouTube, ibise iyatholakala. Ngakho-ke ngiyacela nje bazalwane bakhona sebeyibonile, khona kade becomment bethi hawu sakubona sajabula, abangakaze bangibone bayangibona-ke.
kodwa it's not about ukungibona. Ngicela like i-page, nidindezele u-like, bese emva kwalokho uyasubscribe. Manje sina 490 subscribers, mancane kakhulu. Kahle kahle bekungaba kuhle uma besingaba nama-subscribers awu-100,000 subscribers, but-ke sizofika kancane kancane. Njengamanje awu-490. Leso nje isicelo sami, ukuthi ake siye lapha ku-YouTube sibone lezi nkonzo bese uyasubscribe. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele, uNkulunkulu akugcine. Siyakuthanda entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyakuthanda ekhaya leZwi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Kade nginenkinga, ngihlushwa i-panic attack. Khona isifo ekuthiwa i-panic attack and anxiety sihlasela kakhulu inhliziyo nengqondo, yashesha ukwethuka into bengazi isizokwenzeka manje ilokhu ngihlasela i-panic attack ngale ndlela ukuthi ngathi mengiye esibhedlela bafike banginikeza amaphilisi ayo i-panic attack, bathi angiwadle. Ngawadla amaphilisi e-panic attack, abengenza ukuthi mase ngiwadlile ngirelaxe noma ngenzakalani ngazi ukuthi akho nto ezokwenzeka, ngoba ngimane ngicabanga ukuthi ngiyafa, ukuthi angishone manje ngizoquleka, ngitatazele, ngiphenike. Yalibele ingihlupha lento. Ngathi mangifika esibhedlela banginikeza amaphilisi ayo i-panic attack ukuthi ngiwadle. Ngawadla amaphilisi e-panic attack eside isikhathi ngaze ngaphathwa isiyezi. Gcine selokhu ngihlushwa isiyezi-ke esingalawuleki. Lokhu ngibuyele esibhedlela, ngifike ngikhale ngesiyezi, banginikeza namanye amaphilisi ukuthi ngiwadle mhlampe ngizoba ngcono. Isiyezi sivedane sibe worse kakhulu kunokuthi siphele. Ngalokho ngilalela umkhuleko wabaseRoma 10:9. Lokho ngisho wona ngithandaza nabazalwane bengikhulekisa nami ngikhulekela, ngizama ukulwa naso lesi siyezi. Kuthe nje sengizoba ngcono, uNkulunkulu esezongiphulukisa, kwavedane kwaduka amaphilisi ayi-panic attack. Uma kuduka amaphilisi e-panic attack kwanqamuka isiyezi. Aduka amaphilisi ngiwacinge ngingawatholi kwaze kwaba 3 days engidukele. Isiyezi njalo siya ngokwehla, saya ngokuphela, saze saphela ngaba ngcono. Ilokhu kwaduka amaphilisi e-panic attack, isiyezi sanqamuka. Shuthi ngabona ukuthi shuthi uNkulunkulu indlela ebengikhombisa ngayo ukuthi into ebingibangela isiyezi olalonke bekuyila maphilisi. So uNkulunkulu wangiphulukisa, kwaduka lawo maphilisi, kwanqamuka isiyezi saphela. Kuze kube namhlanje ngiright, isiyezi sihambile, asingiphethe, ne-panic attack ayisangihluphi, namaphilisi ayo angisawadli. Bese nje ngiphila ngawo impilo yami, sengifana nomuntu o-chronic odla amaphilisi e-panic attack, ukuthi mase kuphela amanye kumele ngilande amanye. uNkulunkulu emuhle wangisindisa, namhlanje ngiyaphila, angisawadla amaphilisi e-panic attack, nesiyezi futhi sesaphela. Ngiyabonga kakhulu imikhuleko. uJesu Kristu inkosi. Amen.